kuya ngokuthi usesandleni sikabani. Ngoba uma usesandleni sika Sathane kuyafiwa. Kanti uma usesandleni sika uNkulunkulu kuyaphilwa. Uma uSathane efuna ukwenza into yakhe iphumelele, wenza sure ukuthi umuntu wesifazane umuzwe esandleni. Kanti noNkulunkulu mezokwenza into yakhe iphumelele, wenza sure ukuthi umuntu wesifazane umuzwe esandleni. Ngiyezwakala. Ngisho ngokuthi umuntu wesifazane uyigenerator. Igenerator isikhathi esiningi ihlala eminyango, ishiswe lilanga, inethwe izimvula. Kodwa into eqhubeka la endlini iqhubeka ngenxa yegenerator esemnyango. Isikhathi esiningi asiwubona umsebenzi wegenerator isaphila. Sincoma ugesi osikhansela kahle, sincoma iorgan esidansisa kahle, kanti zonke lezi zinto iqhubeka ngenxa yegenerator esemnyango.